wabe engumongameli sikahlala phansi. Niyayazi into esibhekene nayo la kwezepolitiki. Abanye babonileke eindabeni ukuthi ubaba uMsholozi kube ne-attack efuna ukum-assassinate. Kungakho ke engekho phakathi kwethu namhlanje. Kuningi kokhona kulokusukela izolo kusho ukuthi ke umntaka kaMsholozi wone ngokuza kunala. Hayi abesabe baze badele bagadle baze badele. Nilake bomnana niyazi ngomhla ka-31 ukuthi sakhuleka sathini la sasibonisweni. Nevertheless bekunenkonzo ke la ngizokhuluma khona. Oh, I think bayiveza indaba lapha futhi. Nayibona lapha endabeni. South African former president Jacob Zuma survived a road crash. Uma ngabe uyazi ke I think namhlanje ekseni and la izolo kube nezinye izangoma ke esibheka ukuphepha okunetulo. So khumbula ukuthi uMsholozi wathi uMarch uJanuary uMarch engawuboni. Thina njengenalamandeti siyamkhulekela uMsholozi sithi akawubone azadlula shone ngale. Ngiyabona ke bataba manifuna ukwazi sozopolitiki ukuthi ungoweqiniso. Anombona ngoba abase tshonalanga bengamfuni. Laba bashaya izandla ondlebe zikhanyela ama-sell out lawa bezivumelana emakholini badayisa izwe lethu. Angimangali ngoba omnye wendlovukazi wafika kimi nephupho wangiwonisha ukuthi uMsholozi uzofika azongibona ngokwezepolitiki sikhuluma indaba zokubusa kwezwe. Singayikhulumi le wayesethi ngiwonishiwe kushuthi ke nami ngabhayiza kodwa amayeza ngingabokusha ngoba wafona lesixaxa esibonile nje. Awuzama umbona umuntu ogadwa izimoto enabo 12 kusuka imoto iqonde kwimoto yakhe. So thina njengenalamanditi basazoyikhulumela mhlambe abamele namhlanje siyahlaba lokho futhi sithi senze esibi esasifuna ukusibona izweni lethu. Sinxusa futhi bonke abantu abathandazayo. Ngiyacela ukuthi simthandazele uMsholozi. Singavumi impilo yakhe. Mhlambe futhi bomlala lokho kwenzeka kuMsholozi namhlanje ethuza kimi kunikhombisa ukuthi ngathini lena mangithi asimthandazele. Lokho kunika imandate ukuthi belikhulekela vele sikhulekela wonke umuntu. Kodwa ke thina uNkulunkulu esimkhuza wasikhombisa zonke lezi zinto njengoba debese court ehlenyuko angimtshela ngazona. Laze lehlukana la split ama-group awu-4. Ngizwale sihlukanisa unyaka abanye ngathi abashone ngapha abanye ngathi abashone ngapha abanye ngathi abashone ngapha abanye ngathi abashone ngapha. The devil is a liar. Abithi